South Africa sanibingelela nganza kwethu namhlanje kuyiSabatha Saturday mhla ka-19 April 2025. Singapha-ke eThekwini ngihamba noma ka-Olwande no-Olwande. Siyazi-ke abantu abaningi besazivele sonke ukuthi u-Olwande usesibhedlela uyokwenza i-operation la eNkosi Chief Albert Luthuli. But-ke akakenziwa i-operation esingakusho nesithi confirm njengamanje nangu-Olwande khona-ke uye ekhaya namhlanje bamdischarge ukuthi akaye ekhaya bazophinde-ke babizwe kodwa maduze nje. Kodwa-ke ngicela ukuthi uma wakhe nje asithathe asibeke aninike nge-update ukuthi-ke kwenzakalani nokuthi-ke wethu from here. Sawubona ma. Yebo sanibonani. Siyaphila njani? Phakamisa ma. Yebo Nkosi yami. Uma ka-Olwande. Yebo bhuti. Nakho senibahle nejongo nali ngiyalibona lijabulile liseThekwini manje. Selihamba lishiya wena nje phambili ukuthi liyagoduka. Yes, siyahamba namhlanje siye ekhaya basikhiphile eNkosi Albert. Kwathiwa bazosifonela basinike enye idate. Because isiqiniseko nababanaso kahle kahle hle. Bathe cishe bazomenzela emhlanga la siqale khona senza khona iscan sokuqala. Yes. Odokotela bathe bazosifonela because ababoni ukuthi uzokwenzela eNkosi Albert. Uzokwenzela emhlanga. Okay. Thina ma kaThuleni siya understand yonke process. Sicela thatha umuntu esimbeke onga understand ukuthi kukephi. After Orlando ngene esibhedlela yini nani ebiyenzakala? Ngoba bengena esibhedlela nje iNkosi Albert uAlondo bamenza ican. Lescan abasenzile sokugcina i-CT scan. Isona lese abasichaze kahle kodokotela bathi cha uAlondwe akukho okuphazamisayo. Uzoyenza yonke into afuna ukuthi bamenza yona uzokwenza i-operation. Okay. Ngoba nathi besingazi ukuthi ke na angeke bamenze la eNkosi Albert because ngale ngathi besitshela ukuthi sizongena ngomhla ka-31 ahlale 3 weeks yonke besitshela ukuthi uzoba senziwa ne-operation base basichazela ke bathi cha uzokwenziwa emhlanga netcare. Okay. South Africa just nokuthi nami ngi-add abantu abaningi ngoba ba-understand Olwande ngathi ube nenhlanhla ngiphinde futhi ngizwakalise kakhulu ukubonga kuDokotela uSibiya. UDr Sibiya ngithi yebo uDokotela uSibiya ngoba ungabe asikho la esikhona if it wasn't uDokotela uSibiya ngoba uOlwande ngabe mhlawumbe usahlinzwa ukube akubanga uDokotela uSibiya ukuthi ayithathe aliphathe ngezandla ifile lika Olwande. Ungabe usahlinzwa njengoba kunomfana nje omunye esinayo njengamanje nawo sevelile onenkinga kaOlwande nawo sehlinziwe ngithi kuze kwaba kabili but lento ke iyabuya. So ngithi ke inhlanhla abe nawo Olwande ukuthi uDokotela uSibiya okwaze ukuthi alithathe ifile lika Olwande alibheke athi ufina ukuthi bonke labo odokotela abathintakala esimeni sika Olwande umuntu nomuntu angene ama-examine amfake i-x-ray Olwande abheke ngokwe-profession yakhe ukuthi yini ama-complication angaba khona ney'nkinga mhlawumbe ezingavela. So-ke lesi sikhathi thina besibheke ukuthi uzohlinzwa ngaso ubengahlinzwa because bese ecela ukuthi uDr Sibiya akenziwe ngempela bonke abantu bamcheck-e. So kusecheck-iwe ngithi iy'kani zingaki madeni ba? 3 ikani. Yes, ama-specialist abehlukene abengena kuzona. Lesi lokugcina-ke besilindiwe siphume ngolesingaki lesine? Siphume ngolesine yebo ngo-2. Ntambama ngo-2. Lesi besivele-ke sokugcina bese silindiwe ukuthi-ke asizobheka ukuthi-ke kuzona zonke lezi ebeyibhekwa ezendlebe ukuthi mayehlinzwa mhlawumbe indlebe ayizukulimala yini, amehlo mhlawumbe ukuthi mangabe ehlinzwa amehlo awezokuthinteka yini, konke lokho bese kubhekelile but bese kusele sokugcina abatheke ngaso no Olwande-ke sebezokwazi ukuthi bamfake i-x-ray akwazi ukuthi ahlinzwe bazokwazi babe ne-successful operation abazokwazi surgery bazokwazi bayenze kuyena. So engizama ukuthi-ke uDr Sibiya ube yingilosi enhle kuyena Olwande ngoba if bekuthiwe kwenziwe kwasheshwa ungabe mhlawumbe asazi ukuthi eminyakeni ezayo mhlawumbe bekuzokwenzakalana. So-ke njengamanje sebemcheckile bamcheckisisa ukuthi-ke sebeyasho ukuthi no seready ukuthi bengamusa-ke kwi-x-ray bayokwazi ukuthi so no-x-ray nalo kwi-operation ukuthi bengabe bomomhlinza. Esisulinda-ke mhlawumbe leli sonto noma mhlawumbe leli lizayo njengoba besho ukuthi mhlawumbe ngenzeka abuyele khona lapha i-Senate emhlanga lapha eGateway ekungenzeka ukuthi abuyele khona ayokwenziwa khona yilokho nje ngenza kwethu. Nizizwa ninjani-ke ma? Asizizwe sijabule kakhulu bhuti omduku kakhulu futhi siyabonga sazi ukuthi sizobonga kanjani sithini futhi sibonga nje kwi-South Africa yonke bonke abantu kusami siyabonga kakhulu usizo nje nendlela alondeni simukele ngayo sithi siyabonga kakhulu. Sizobona-ke futhi noma soqala umsebenzi wakhe sesemhlanga noma sowuphetha sizonazisa futhi kakhulu siyabonga. Ungakhohlwa ukubonga i-Angels
abantu ade bekhokhela accommodation. i-Angel. Isondeza imic ndiyolimemeza igama lakho bezithiwa yini? I-Angel. Angels what? I-Angel. Ngizothini abelungu laba banegama labo la nhlangano yini? Ngikhohliwe. Kodwa ngicabanga ukuthi babhalile la ikipa Angel Network yini? Angel Network abangibize kahle ngithi yabo. Yebo. Sibonga kakhulu nakubona ever since sabala eThekwini accommodation ikhokhelwa yibona. Yes, ne-transport yokuthi njalo zonke izinsuku uma usuka la ebhokhele khona ayesibhedlela kolwandle. Yebo ngirequesta njalo. Onke amakhosta bekhava yibona. Yebo. Yeah ngithi Angel Networks angazi masibize kabi nesixolela kodwa nisasibonge kakhulu. Sibonge nakumfowethu Zamkhumbula. Yebo lo uNkosinathi. Yebo. Yebo uNkosinathi. uNkosinathi Zulu. Sibongo sakho wakaZulu. But khona igama abizwa ngayo le nkonzo zokuxhumana. Enkundlani zokuxhumana ngisazi ukuthi ubani. Sizodlula nje ayibone ingane naye ngithi yabo owakhipha imali o-R1,500 ukuthi akwazi ukuthengela ingane ebefisana ukuthi ahlekele kakhulu isimoni sengane mangabe wona khona ama-donation edingakalayo. Sibonge nje kakhulu nakubona yonke eSouth Africa imikhuleko yenu siyayibona nelokotho zenu ezinhle siyazibona ngane zakuthi asizikhohliwe imthandazo eniyibekayo ukuthi Orlando ahambe kahle noNkulunkulu abe naye siyabonga nje. Ngifisa ukubonga kakhulu la ngiphuma ngakhona eBergville abafowethu ikakhulukazi obhuti uKhangelani Hadebe nobaba uNkosi. Ngithi ningadinwa bantu bakithi ngiyabonga kakhulu nje into eningenzele yona lapha ya osiyabonga ngibonga kakhulu. Yebo. Ijongo lona sakhuluma mina. Jongo. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Unosuthula njengathi manje usesithombeni sepasi, Uright? Ngoba ngi-right. Bekudla nesibhedlela kuphethe kahle? Ngiyajabula ngiphethe kahle. Yebo. Uzizwa unjani manje ubuye ekhaya? Ngizwe ngijabule. Okay. Yebo. Kodwa kusazobuya phela ngithi yazi? Yebo. Yebo. Manje usuphetheni pho? Ngihlabelela. Hlabelela? Yebo. Usathi uyasonda wena? Yebo ngiyasonda. Kodwa manje awusonda kusinda khona uma wakho? Yebo ngisonda. Hayi. Ithophike lolu suku kwenzakalani ma? Ngimpaphathise enkonzweni yasekhaya eWeseli. Yebo. Ngasekhaya eBergville bobabi nodadewabo ngonyaka ophelile basesebephuma ngoSeptember abantwana bathi bona bayosontela kaShembe because ngibayekile-ke ngoba ngazi ukuthi kaShembe badonswe yini futhi basebancane hayi kulungile abaye la bathanda khona nami ngizosalela enkonzweni yami eWeseli mhlawumbe nami ngelinye ilanga ngiyobalandela alondo Banqamula manje intaba le Bergville. yebo bahamba esontweni kaShembe benodadewabo bazuzile. Nkosiyami bebengenahlabelelo. Cha bebengenaso isihlebelelo bengakabathengeli siyabonga nje kakhulu bhuti uMduli. Hayi. Boy. Ungasabi. Bengithi sihamba siyobona intombi zabelungu lapha eBeach manje uyabona manje esiphazamisa lento yabo? Yebo. Kodwa kulungile sisazohambe. Yebo. Ube sharp ngento nami. Yebo. Okay, South Africa ilokho nje siyabonga ngane zakwethu siyabonga nabafethu abathe bamnikela ngehlabelelo ebandleni lakho azo ukuyokhonza naye ngeziningane akwazi naye ukuthi aphathe incwadi ehlabelelo nanomfethu kuNkosinathi wasithole uCheeseboy okwazi ukuthi amnikeze ke amafoto lawa abafakayo ke ebandleni labo ngoba akanalutho nje benodadewabo bahamba nje bayele esontweni ilokho nje abantu neminikelo beyiveza kakhulu siyabonga. Boy nibe right. South Africa siyabonga nisalahle emakhaya. Sikhathini kunzima ukuba umzali Orlando uzohlangana nomfana ofana naye enesimo esingesakhe. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Ufakwana mntanami? Unjani nani? Ngiyaphila ntwana. Yebo ninjani? Siyaphila. Sanibona nani omncane? Unjani? Ngiyaphila. Niyaphila sanibonani makwethu? Yeah, sanibonani bhuti. Siyaphila ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Orlando. Nali Jong. Elibona iJong. Jong nangu Orlando. Maka Orlando nabaka sengithe ngifike nabo. Siyabonga kakhulu bhuti uMduli nokumbona nje umntwana nkosiyami sibonga kakhulu. Siyambona ilento emphethe ifana neAlondo exact. Yes. And isesadini elilodwa futhi sedini laka left yes yebo. Kodwa ukuthi kuyena kukho unyaweni kanje ngoAlondo. Uyena kuye kulaphela. Owamabala lawo. Unamabala. Oh.
wayenza operation yini? wayenza kabili. Hawu. Seyenze kabili bamenza la operation ehlweni baphinde bamenza nada emlonyeni. Oh, khona kuphi la inkosana bathi? Ngizwa. Bamenze kusiphi Chief isibhedlela? Albert. Oh, shame. Alondo yena abakamenzi. Kodwa nathi siphuma khona Nkosi Albert. Azange bamenza. Abakamenzi. Ba odokotela mhlawumbe ukuthi uzokwenzelwa elo emhlanga. Engicela ukwazi kuyena mawakhe since umthola wahamba isibhedlela wasa-attend. Yebo kusukela ena 3 months ngihamba isibhedlela. Ena 3 months. Ikakhulukazi Grace neNkosi Albert. Oh. Shuthi Albert usanda uyihamba manje. Cha ngihamba vele semncane na 3 months ngoba manje una 9 izothi 10 years ngoJune. Yeah. Sibele sisabile nje isibhedlela because sibona ukuthi engathi asiyahluleka sesicela ubhuti umuntu sabhalela ubhuti umuntu ukuthi cela sisize. No kuzoba rathi wena ma bathi iphethwe isifo sini ingane yakho esibhedlela? Abazange baze basho. Yabona? Abazange baze bangitshela ukuthi unasifo sini. Kuphela udokotela wayelokhu embamba kuphela embona ukuthi mangase bemenze kanje kuzoba right yini. Mangase bemenze kanje kuzokwenzeka yini abe right. Kodwa azange bangitshela ukuthi unasifo sini kuzobe namhlanje abanazi abangitshela. Esimeni sakhe wayebona udokotela abangaka babethi bazomhlinza nje ababemxolela before ahlinzwe. Odokotela abaningi ababembona. Ngoba ke mengabe singena kudokotela, udokotela wayehamba olanda abanye abaphinde baziba kanjalo bambheke bamhlalise bamlokhu bemenze ebusweni kanjalo ukuthi hayi mengabe simenza kanje mhlambe ngase angaba right. Mase simenza kanje mhlambe ngenzeka abe right kanjalo. But after sehlenziwe yaphinde yabuya futhi. Noma sehlenziwe asiboni ungcono. Sibonisa. Ngisacela ukuphawula nje bhuti umuntu umama uqinisile naku Alondo bebenze njalo mawami bebefika odokotela bangene bonke baze bamshuthe kodwa ukuya phambili indlela ukuthi bazomenza kanjani beyingekho ukhuluma iqiniso bhuti nabo singeke sithini njengoba ngisho nami ukuthi ngimdala ngaka bengaze ngisibone isifo esikanje apha until kuze kuqhamuke oLwanda ngithi yabo ngisibone so ke ngiyacabanga ukuthi even nanabo odokotela izifo lezi eziqhamuka manje okusafuneka nabo bathole eminye imiqondo kwabanye koza kwabo nase bengaphambili ukuze bezokwazi ukuthi bazi ukuthi babhekene nani njengamanje nakho seqhamuka umntana wakho manje wesibili nayo phethwe isifo esifana nesika oLwanda yabo konke lokho angithi yabo kubona kusayisifundo ukuthi sesimbonile oqala samhlinza but ephinde yabuya lento ku oLwanda sithe abarane ama x-ray amaningi ngendlela ezahlukene ukuze sithole ukuthi ngempela lento ibangelwa yini bakwazi le futhi ukuthi ba-identify ngoba bathi khona umthambo khona okuyiwona ngazuthi mangabe nomthambo nje bekhula nayo lento ukhula nayo so ke asazi ukuthi esimeni sa Alondo ke mase kwenziwe operation kuyena kuzoba nomehluko ozoba khona yini compare kulo wakho nobayihlinziwe uma ngaba khona ushintsho ngaba khona sebengazi ukuthi naye masebenza lo wakho uma ukuthi nabo bazomvulela mhlawumbe izandla Chief Albert bobe sebebenza njengoba benze nakuyena oLwanda ngoba kakhulukazi nje uyena uDr Sibiya ukuthi aqale bayicheckisise ngempela ingane ukuthi amehlo yonke into kuzokwenzakalani mangabe ngena kwi-operation. Engizocela ukwazi ke mina ke mangabe ekutheni njobe ehamba isibhedlela angani noma aqhubeke yini aye esibhedlela. Akaqhubeke ma thina akathwele nasibona isibhedlela nodokotela. Thina kwethu kusuke lebanisuweni izakhe thina nicela usizo ukuthi thina bese sisho ukuthi udaba leni kanjeni sibikele bese sivezela izwe. Bese ke bayakwazi lapho enqoza khona mhlawumbe nizokwazi ukuthola lo usizo yabo. Nayo njengoba senzele oLwanda nakuyena into nawakho nakuyena futhi ngoba siveza udaba lwakho ukuthi nalo umnobhoyo osevelile nakhona sizocela futhi abazombiza naye besibhedlela ukuthi akasondeleke nothi ukuthi masubone thina yekele okwenzayo musukuyeka imizamo yenzayo akaqhubeka asihambe isibhedlela ngoba noLwanda bevele sihambe isibhedlela makho ngithi yebo bhuti wami besahamba yes ngoba ukuthi ke mase befike kuthina sekunalokho ukuthi basukumele phezulu lapho nake bamlethe esibhedlela bazombheka futhi okwesibili ungayeki uhambe eclinic maqhubeka nihambe isibhedlela ma hayi kulungile hayi ngiyabonga maka oLwanda bhuti khona usafuna ukubeka
cha yebo bhuti wami kukhona mama wami ungagive up bele umhambisa nje umntwana kuzolunga ithemba likhona kakhulu ngoba uyambona nje ukuthi uyaphila uright inkinga ile hlangothi nje lokho kumphethe kuphela nilekelele mawami umsizi and last week mina ngimbona belinganje nihle ngisho lento yakhulu ikhula naye yebo kodwa uyenza umbovu ukuthi uvaleke amnike ma yes busho lokuvaleka mhlawumbe nokubomveka wathi uyakwazi ukubona last week angithi angasazi ukuthi kwenzakala but sometimes luye kwenzeka ukuthi mhlawumbe kube khona ukuvuvukala lokho and ubovu ke ijwayele vele ukuphuma ke mhlawumbe okay boy kunjani Ngiyaphila. ngicela last week shaya lapho sharp Yeah. nangu olwandle lesa sikhuluma ngayo nesifo esifana nesakho sizwa kanjani ukumbona namhlanje Ngizizwa kahle. nawe likhona ithemba lokuthi uzokwazi ukulekeleleka Yeah. Jongo uright Yep. nangu omunye boy onenkinga efana neyakhe yabo Yep. sithemba ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo nodokotela bazokwazi ukuthi banilekelele nikwazi ukuthi nani nibele esimeni esifana njengezinye izingane yezo Yep. yebo baba no kumina nje manje njengothuleleni ngithi angibonge nje kunini abantu besimami emzimeni enibheka nabo kodwa nikwazi ukuthi nime nezingane zenu noma ngabe kuthiwa kunjani ngoba kuthini abantu besilisa ngazi uNkulunkulu wasinda saba njani nabo amadoda ngisho mesemithisile abaleka ashiye kanjalo ngithabo kodwa wena umuntu wesimama uyakwazi ukuthi ume nengane yakho noma kuthiwa kunjani isimo senu enibhekene naso sinzima ngisho kumina ngumuntu wesilisa ngikanje ngothuleni ngisibheka ngithabo kodwa nani kwazile ukuthi nime nezingane zenu kuze kufike lesigaba esikanje uNkulunkulu isabela sabanabele sona uyathi-ke angeke akunike okungaphezulu kwamandla akho esesithina laba abasuke befake iy'ngane emgomeni ngezathu esingazazi ukuthi nabo mhlawumbe bakuyeke lokho because nakho niyakwazi ukuphila ney'ngane nime nazo yabo asilazi ikusasa uNkulunkulu usuke ebekeni yabo ngithi angibonge nje kakhulu kubantu besimame nembokodo yonke nje ukuthi isibindi niyaba naso nime ziningi iy'gigaba esesihlangabezane nazo thina nezimo ezethusayo but uthola ukuthi umama noma ugogo umile nengane yakhe kulowo mzuzu kunzima kukuhle yilokho nje ngikubonge kunina ma Ngiyabonga kubalaleli engikushoyo besicela ukuthi besicela bandla asisize nangabe kungenzeka kube khona usizo singathola singajabula kakhulu uma sithole usizo ngey'ngane zethu ngoba nathi siyikhuthalele kukho konke okwenzakalayo sinazo ndawonye ngiyabonga kakhulu ngiyacela siswakhe nakho ungasaphefumuli uthini lakho hayi elami ukuthi bandla ubhuti wami ngiyacela ukuthi bandla athole usizo uThuleleni TV ngoba sashayela uThuleleni TV sasibona ukuthi mhlambe sizakuthola okungcono because sesihambile ibhedlela kuningi nami bengihamba nabo ibhedlela uAlbert but hayi besingalitholi usizo and besingawubona umehluko because bebemhlinza abuye kube engazuthi kwehlile isikhathi esahlinziwe but ekuhambeni kwesikhathi kubuye kubuyele esimeni so asibonanga umehluko so ingakho sizama ukuthi sishayele abantu bakaThuleleni ukuze mhlawumbe basikwazi ukuthi sithole usizo ngokubona yebo sabo elokuvala maka olwani baba umuntu siyabonga kakhulu nje ukuhlanganisa nomama sizobona umntwana siyathemba ke kodwa umntwana ke uzosizakala kakhulu siyabonga siyabonga South Africa ke yikho sikubhekene nakho lesi isikhathi siphila kuzona bathe eBhayibhelini khona umbhalo osho ukuthi kuyoba nesikhathi la kuyovela khona izifo ezahlukahlukene lezi ke siyibona njengamanje sithemba ukuthi uNkulunkulu kanye nohulumeni nomhlaba wonke jikelele bazokwazi ukuthi balekele sisukume sime supportane emini njengalezi nawe ukuthi ke obukela kude mhlambe noma uhlangana nabo umntwana mangabe simina kanje ungahlekisi ngengane noma mhlambe nomuntu osuke esenkingeni support into ongasupporta ngayo ubone ukuthi kuphi singakwenza sibambane because abazibizelanga nabo babe kulesimo esikanje asilazi kusasa nawe kusasa kusangakhohlela lokho njengalokho ulidinga usizo nesupport yilokho nje siyabonga sala kahle emakhaya siyabonga